Nangalo mzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Angijolela mntanami. Another day, another hot one, another banger. Sanibonana nami kanjani lokhozi? Hey, sanidumela. Lezi zinto uyisasapho bosusinika lezi zinto. Hayi liyasebenza iqhawe. Hayi liyasebenza. Uyasho umfoka vele. Uyasho lo. Hayi uthi imali le nduku? 200 something yeah. Kodwa phela ikhona ke inamba yakho na bazokhuluma naye. Khuluma naye bemuza ukuthi bethini. Yeah, bazokhuluma naye. Cha. Usithini yini lo iphethe la? Siniphathele i-surprise namhlanje. And plus uyangijolela kade sagcina ukushutha. Sithi akwesibuye naye surprise bafethu. Abantu baka YouTube. Abaphathi baka YouTube bathe abake besiblesse. Ngalokho ukuthi hayi bafana senisebenzile. Kwasebenzeka. Akwesinizame. Hayi bafethu hayi. Nga something. Siyabonga. Zalendo lekhanda bafethu. Yini? Zalendo lekhanda. Ngaphandle kwenu ngaba sinakho lokho. Ayiyabo bafu. Eyabo. Yethu kahle kahle. Siyabonga bafethu, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bafethu support. Siyabonga kakhulu support bafethu nayo ikhona. Nayo impahla le ethi ibhala ukuthi do you remember your first subscriber? Do you remember your first subscribe? No, it's okay. Kodwa ngikwazi ukuthi saba nama subscriber 100 before post anything. Yeah, before post anything. 100. Lokho kwasikhombisa ukuthi abantu bayasithanda and bawuthanda umsebenzi wethu, kwasiphusha, kwasimotivate. That's why namhlanje siyiphethe. Kungenxa yini bafethu. Saphushwa yinina nasikhombisa ukuthi lento esenza hayi grand right nayithanda. Yeah. Siyabonga. Cha siyabonga kakhulu bafethu. uNkulunkulu anandisele. Isandla sedlula. Sicela ukuya ku 500k njengamanje. Road to 500k. Umcinjana njalo ungakhohlwa. Yeah, lumcimbi. Khule asinikhohliwe umcimbi. Umcimbi uyeza bafethu. Asinikhohliwe umcimbi. Sizoba nomcinjana ngicabanga ukuthi ipost sizoyifaka lapho. Kuyilokhu njana mase skip date. Kodwa umcimbi nje into esondelayo. Mfethu. Ayiyo bafethu. Ayona. Isikhathi sakhona yini? Tifike. Langa lomzuzu. Welcome to Diaza TV. Diaza TV. Angijolela mntanami. Uphuma ma-era yayibambe and then no sizomnika singene emsebenzini. Senze okuzosinikeza 500k. Umsebenzi esidume ngawo. Cha bafowethu akwesivale ke iplug le. Siqale umsebenzi kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu bafethu. Ngaphandle kwenu lokhu besingeke sikuthole kodwa kuyinto le eyenza ukuthi namanje iyasiphusha yabo ukuthola le plug le iyasiphusha ukuthi okay asisiphane until sifike noma kubani manje 500k kodwa ke ngaphandle kwenezi sifike guys, so sicela nini ukuthi nisupport kakhulu bafethu sifike 500k from 500 siya ku million sithola le gold. Bafo uzwakala ke sizwe ukuthi kwenze njani namhlanje. Ngathi sihamba no sisi. Sambe no dade. Usisi noma mawela bazochaza. Bazochaza kahle ukuthi kwenzakalayo. Cela nisondele inkanzana sizwe ukuthi kwenzakala. Anzeni bosisi. Yebo wozani. Umnyango uvulekile ungena ngapha ungangena ngapha. Bathi John vula amasango. Hamba kanjani? Nayo omunye ngangena la phakathi omunye embe ngapha. Ngicela uze ngapha. Okay, ngaso Right. Ngiyaphendula. Sharp. Uyaphileka siswa. Igama bani? Precious. Mina Patience. Oh, Precious no Patience. Kwenza yini ngosisi ngama twins. Ngomzala. That's for ngomzala. Ngenzeka kodwa ke yiko sisi laba basibhala. Ubani osibhalele showini? Kwenzakalani ubani obhalile? Ubani obhalile? Sibekwa yini? Kwezitheni? Bengifuna ukumprovela ukuthi umuntu athandana naye akekho right. Yini ukuthatha block of uyabhedala? Uhambe eqoma nje like shela amantombazane like bese akazi yena ukuthi kwenzakalani, so ngiyamtshela ukuthi umuntu wakhe akekho right, akangibelieve, so ngifuna ukuthi akazi namhlanje ukuthi umuntu wakhe akekho right. So yini uzokwenza kanjani lokho siyakazi namhlanje? Khona la kumele siye khona, so ngizomfonela. Hamba nobani naye umuntu wakhe? Okay. Ngizomfonela aze. Yini seniqomele naye umuntu wakhe nawe? Yebo siqomele. Ushilile? Yebo. Hayibo. Ufila kanjani lento leyo wena ukuthi indoda yakho ishayele usisi wakho?
or mhlawumbe uyayikhola or awuyikhola because ngiyabona size yafika la ezandleni zethu sho ukuthi impela cha kushubile. Yo, angikhola ne. So like ngifuna ukuyibelieve like sengibhekile ukuthi what's going on because like wow. So ubona ngathi usisi wakho uqamba banga? For now ne angikho sure because since athi ufuna ukungiprovela like angazi mhlawumbe uqinisile or mhlawumbe uqamba like angikho sure. Mongathola ukuthi uqinisile zokwenza njani? Yo, since besijola like sesina 2 months isijola. Na 2 months ngijola no guy. Oh intsha kanti lento. Intsha. Okay. Angeke like ngiqhubeke nomuntu engibona ukuthi mina I have a direction ngale relationship mara yena. Uyadekade. Like uyagoyisha yena hamba ngendlela yakhe so. No, okay. No, akuna stress, akunankinga. So umjida wakushela nawe. Uyazi ukuthi nosisi? Yebo, yes. Uyazi. Nombuzo kodwa mina futhi for my sister ne. Ukuthi okay, uma uthi wakushela umjida wayithatha number yakho. Because 2 months still new. Kwenza kanjani? Imina wathatha ifone kasiswami ngam-epha so bengifuna ukubona ukuthi kahle uyilento ayiyona engiyibonayo kahle. Oh wena wamsukela kahle ufuna ukuchecka ukuthi yebo bese ke wangishela lapha. Manje ungathini lento mamjida mangayishintsha yonke lento ifike la etshele intombi yakho kusisi wakho ukuthi kahle uwe owamshela. Akasena choice because into eyenzakalayo ukuthi yena he's wrong ukuthi avume ukuthi athandane naye. Qinisile voice phela as much as kuyena ombhalelile but indoda kasisi wakhe ayinayo right ukuthi ithi yena hayi nami ngiyakuthanda. Uclever into wesiphathi uyazi ukuthi bayathandana. Uyazi umjida ngithi well yena uthandana nosisi wakho. So there's no way. There's no way. No, akunankinga. Ngicabanga ukuthi sizomfonela umjida. Simletha ezelana and then mayifika la khona indlela obothe eninayo. Yebo, khona la ngisiyafana. Okay. Angina stress ikho vele la bemele neyikhulu ikho. Somfonela and then bese uyakhuluma naye. Bese uzohamba uyocasha. Ne? But then after I call. Ne? So nje ngifuna uzwe indlela azoba responda ngayo bese bekhuluma efonini bo2 sebezana ukuthengela ngaphandle uzwe indlela communication angike nabonana before cha sikaze sibonana niyaqala ukubonana yebo beautiful baya ku date so bayaqala ukubonana hayi awufone no voice siza ukuthi kwethalana uthi la ngicela ngiconfirmele inamba ne ngazi noma ngibuze kuye ethi nangu ngoshishilisi awuconfirmela le number ukuthi yiyona le ungayibemeza yiyona okay but akabo shuthi awubona ukubona nje ukuthi usisi wakho vese cha yazi izolo ngikhumbula enye indaba izolo ngoba ngithi awubukele lapho ungayibemeza ngikhumbula enye indaba khona umjida umjida anyway engihlangane naye uthi hayi madoda nathi lethe nisuke liyibuka siyafuna ukuyibona kampela lesibuye efonini yini babonana bekhuluma ngonethemba lana bese bebuka babele elile awufetha sikwazi phela ukuveza into ekanjalo ngiyamtshela confidentiality awumthinteke bani igama lakho Ncebo so nini how many days ndawonye it's been a week. Oh yo ayikawusha konke Hello. Unjani? Ngaphila njani? Ngiyaphila. And then sacela uze ngalana around your sides. Okay. Yes. Okay, fine. Shuthi uyayizwa ivoice yakho vele ngoba ethi nje okay yes ukubone kanjani ukuthi or bayazi vele umuntu amlindele wena Uphuma niyaphi hayi sesikhohle ukubuza umbuzo ngapha ukuthi ivoice injani akusiyona
Or awuyizwa kahle mase efonini? Yeah, uzobona khona. Ngizobona khona. Ubona khona. Mhm. Okay. You ready for anything? Yeah. Yo, yeah. No, anginankinga. Asangisocasha mina nawe yabo. Yebo. So ngicela ubuza manje igama lakho sobani? Precious. Precious. Ngicela ubuza Precious. Lo mjidelo uma ngavele ethi enake mhlawumbe vele ethi kuwe vele khuluma indaba eserious vele ethi kahle kahle urealize after uthandana nosisi wakho ukuthi kahle kahle uthanda wena. Uthanda serious ngempela uyakuthanda. Ngathini? Cha. Angikho interested. Oh vele wena awukho interested. Angikho. Kahle lethu yenze nje just for ukuthi usize usisi wakho. Yebo. Oh okay. No, ngiyakuzwa. Shuthi uyamthanda usisi wakho ne? Kakhulu. Umfunele izinto ezinhle. Kahle kahle. No, hayi, fair. Ngiyakuzwa. Mangumfecelwa uyalwa nawe umsisi. Ore ningabantu abathulayo Cha, sikhona leso sikhathi sokuthi siyala. impina ibamba. Depends on the situation. Sondela mfethu. Skisi nje ufica ngimene nomuntu wakho hamba kanjani mfethu brand? Hayi number 1. Lo ungathuka kakhulu lutho mfethu. uChris lo sidweza TV thina. uChris lo my sister uPrecious lo ubeshile ukuthi nizohlangana namhlanje wasichaza ngicela mfethu nje ume ngapha khona yabo. Wachaza ukuthi niyaphuma khona la niyakhona wachaza ukuthi niyathandana so kune surprise akuphathele yona and then inezinto afuna ukuyibuza mayelana la nothando lweni because uyasho ukuthi kusasekusha. Seni na how long? 1 week? It's 1 week. Nani 1 week. Makamera awani. Akusiyinto embi bafo. If mhlawumbe uyithandi then sizoyidilisa yabo. Ishandisi nje abantu abathandanayo then uma sesifuna ukwazi ukuthi eneke ngabe wena mfethu userious yini ngaye nje ngoba sese u2 weeks afuna ukuthi ezemosha isikhathi eside kakhulu ini yabo and then nanokuthi yena uyakuthanda serious and uyimisele ngawe yabo so that's why akubuza lento akubuza yona uyimisele ngawe uyakuthanda wangampela and ufisa ukuthi nawe mhlawumbe ucabanga the same thing awudlali ngayo. Yazi ayingihleli kahle yamakamera. Yini kodwa ifihlayo bafuna ubonakala nomuntu wakho. Awani amakamera. Akuthi konke engiyifihlayo. Ukuthi nje like uthando lethu luphakathi kwami nawe isipho isidingo sokuthi kumele ubize amakamera. Mhlawumbe lethi camera just ukuzokutext ukuthi uzokutest ukuthi na uzobehave kanjani ngabe userious noma mhlawumbe awukho serious. Uyabo usubhayibisa umuntu ngathi uthi awufuni ukubonwa naye. Ngathi awufuni ukubonwa. Hayi uyazi nayo uthi awufuni ukubonwa ne? Hayi uyazi ukuthi ngiyamfrustana kodwa yamakamera. I know ask for a camera then sizoyidelete ngishandisi but uzosho naye. Kodwa ukuthi ngoba nje mfethu befuna ukuncoma mfethu uthando ukuthi cha uyakuthanda serious and yabo uthi nawe uyamthanda but usefuna nje ubone isiqiniseko sokuthi ngoba kusase early kusase 1 week. Ungabe uzohlalela into ekhona yini noma mhlawumbe uzodlala ngaye yabo into kanjalo. Hayi ukuthi uyazi ukuthi enhlizweni yami naye uyazi. Awumjolile umshisi. Hayi. So bese ngitshela ngoba nina 1 week ke like wena bowade ungajoli mhlawumbe noma bekwenzakalani. Hayi bengikade ngingajoli sihlukane several months back nalomunye ya waphela kabi so bengidinga isikhathi yabo sokuphola ngibe right. Oh okay. Uyakwazi lokho wamchazela lokho. Ngamchazela uyazi. Yeah. Uyamuzwa ngathi? Ngiyamazi. Uthi wahlukana naye nini? 7 months back. Several months back. Several months back. Yeah. Wahlukana nalomunye ex yakhe. Shoot the ex shoot wena kuphela umuntu othandana naye kuphela. Okay. So it's fine buff. Asifuna ukumosha isikhathi eside because namakhamera yashushila ukuthi awuthandi yabo ukuthi yabo yini. Sizocela nje ukushare surprise yakho lesikuphathele yona uma sister kuphathele yona ufuna ukukhombisa ukuthi uyakuthanda siyathemba ukuthi uzoyijabulela. Hayi kule ngingawari bese siyaqeda thina sihambe simphishene osukulweni niqhubeke nosukulweni. Alright. Yeah, ngicela nje uze la. Ngicela umvala amehlo. Yazi surprise akusiphela kuthiwa surprise. Yeah. Hey mana ubhekile. Mana ubhekile. Siyakananga. Yeah, umvala amehlo. Yeah, bafo. Oy. Ngizokubalela. Ufuna ukumbalela wena? Yasimalanga ekhaya. Ngicela umbaleni. Wena. Ngicela umbaleni. Oh. Bafo. Sengiyabala mangiqeda mangifika nje ku1 vele nje uvula amehlo. 3 2 1
Sawubona mfowethu. Ya ngifike nentombi yakho la. Fike nentombi yakho ithi awuzochaza ukuthi yini lento yenzayo. Mina before uchaze ngicela ukuthi ube usuthe ufike nentombi yakho. Mina ngicela ukuthi ngifike nosisi ka Precious la. Oh, bekuyona inhloso yini vele yonke le. So sonke lesikhathi. inhloso uPrecious ufuna ukwazi ukuthi yini le game edlalayo uzama uyidlala. Bafo yini comedy lena mhlawumbe umuhle ngane ngamama noma mhlawumbe ubona lezi ngane ubona ngazile. Lutho. Okay. Lento complicated bafowethu. Complicated ngeke akuyona into engingayichaza simile kanje. Mhlawumbe engayichaza senginabo. Sesisodwa mhlawumbe. I-complicated noma thina si-complicate wena or wena complicate thina. Complicated lento. Kanjani? Oqala usisi wakhe owangi-approach. Asiqale lapho. Ngaphambi ukuthi sijahe ukuthi kuzoblenya mina usisi wakhe wanga. Andi siyakwazi lokho. Nalokho siyakwazi. Chazele ukushilo ukuthi Hayi ngoba kodwa futhi wachaza ukuthi ubeyi-check-a ukuthi wena umjinga kanjani. Why vez? Ingwe noma mhlawumbe bafu mhlawumbe yabo kuyenzeka sometimes uhlangane nomuntu bese uphinde uhlangana nomngane wakhe afu bese ubona egcineni ukuthi fuck kahle naye soulmate ngapha. Hayi wofuna. Lena yenza kangaka kanjalo. Ngiyabuza lena bayilande baqala ukuhlangana number 1 today. Lona bamlande kuphi? Efonini. Mhlawumbe phela bahlangana spiritual emoyeni baconnect ukuthi emoyeni kanjani ebhalela ishow. Okay kuba honest nawe sithando sami ne. How? Ubani isithando sakho? Oh lese sangampela. Sangampela behle kuba. Azi. Yobe lami bese ngisekhoneni ubusungifaka ekhoneni nawe mfethu. Now kodwa uyazi ukuthi ubusunama games ubusungenzela idayela. Sena ngani indawo 2 months? 2 months indawo in 1 week. Awazi ukuthi nawe ungangenzela amagame wenza izinto engayiqondi bese expect ukuthi yonke into izoba right. Yiphi amagame amagame sowenza wona ngalo 2 months? Ngifuna ukwazi ukuthi kahle is it true ukuthi umuntu engekho honest like they mean pressurize ukuthi angibone since sami engitshela ukuthi no like umuntu wakho akekho right. Okay. So usutholile ukuthi akekho right. Sengitholile like sengazi. And then ukuthi yena if ehamba nje lapha yakhona unomuntu lapha yakhona unomuntu so isinqumo sakho kuthiwa nini? Hayi since like bayi 2 months ne mina angeke shemqhubeke. Mana mfethu mana. If no 1 year ubuzoqhubeka. Aluhlahle ngana mama. If bayi 1 year if bayi 1 it's ukhazele kahle ne. If bayi 1 year ne yazi bathi amadoda ayashaya ne. Bezoqala ngishaya bese akushiwo manje uthayashawa kuthiwa indoda ayishawa futhi nabantu besimame abashawa akushawanwa ithi lima la amantombazana kahle kahle but my sister i-violence ayisolve lutho ukunalokho iyalimaza uyabona phela like ama angers ne like adlala ngenye indlela yabo so nama anger wona yeah obvious hayi ukubuza if beyingenzekanga yonke lento le bozoqhubeka nathi so2 kusho mina if bengaqhamukanga nje benihamba ku date since niya ku date sacela iphendule la bozoqhubeka nathi boy2 akukho kanjalo mfethu. uzokwenza njani mfethu? Akukho kanjalo mfethu. Nomntu uphila impilo yasesikole jole nabangani osisi mfethu lapho Akukho kanjani? Serious akukho Okay, kanjalo. obachazele mfethu. chazela ukuthi wenzakalani ubathanda bobabili noma kwenzakalani Ish. ufole in love unosisi Kodwa nawe yazi mfethu ukuthi wena kahle Cha, ayikuthi ngiyablame sithando sami. Kodwa nawe thatha responsibility nyana mfethu. ethatha responsibility yani bafu umfabela nosisi wakhe Ngi-out mfethu. moyi out Bengazi ukuthi usisi wakhe. bungazi usisi wakhe Bengazi. so wena if enye intombazane if noma kuthiwa my sister ne akusiyeni sisi wakhe mangathiwa enye intombazane wena approachayo shoot wena ungavuma ngoba uyazi ukuthi lo muntu lo yakazani nentombi yakhe Kahle ngokomthetho
wakho. Soko lamanyala. Soko leyintombi. Uthanda amantombazane nabafahle kahle. Akuqala futhi. Akusikho okokuqala futhi nakho. Ingakho ngiyenzile mina lento ngoba nje ngiyabona ukuthi ngiyigeme. Kwenyuluka ngani yami. Xoxa. Bengakhona Khiphe. Ngiyabona khona. uzizwa kanjani uthola lokho yonke lento leyitholanga usuyayibona ke manje and now yakho awazi nokukhuluma Speechless. akazi enzile akazi ithathe wena noma Akushithi iqiniso yonke lento le. Vala uzipho bafu. Yabona usekuzowavulela uzipho. Yabona ukuthi uthi. Uvulele uzipho. Isigebengu lo ndoda le. Mfethu kanjani ke mfethu awukhulumisa kwendoda nje nawe nje basisimo sikanje ukuthi badinga bobabili noma Okay, sithando sami mina ngithandela wena mfethu. Ngithandela wena. Okay, like ukuba honest nawe. I was just using you ne. Like inhliziyo yami ukusisi wakho. Okay, I was just using you. Umuza kanjani? Bengakuthandi because it was a game. Oh, it was a game manje. Beside umuza kanjani because beniya ku dates. Sidla imali yakhe siswami Nje. kahle nje. Sidlaliwe le out. Since manje And I sengifinde believe. out. Like since manje sengifinde out ne. Akhona ubungiphathe kahle shem. Manje mara ubungiphathe kahle ne. Mfethu. Mara ayi shem. No. Mfethu yazi ethi awuyaphayiza afana. I can't anymore. Dog. Awuzo mfethu. Ingane izakuncoma ithi buyiphethe kahle. yabona kube beyiphoyisa ngabe uyapromote Ngabe yaphezulu udetective. ngabe uyapromote Ya uno detective of serious. wayiprove le evidence wayibeka la ubala nangu la ubaba izingqayiso ubala amagenge angaka Jayami i-wrong lento yenzile mngani wami kakhulu. Like kufika ama strangers like just separate nje kanjalo. No, inkinga kudala usisama ngitshela ukuthi ungumuntu onjani ne. Your true colors. Sithando Your sami. true colors. So Singayilungisa manje le nto. sengazi ukuthi hayi fine. Uthi bavube ngayilungisa. So lokhu sijahana nawe mawuqhubeka naye. yazi usebenza Singayilungisa le nto. Singayilungisa kwangempela serious. Ulungisa kanjani? Wena apparently bewuya ku date. Like sengiya imagine ne if besingayenzanga lento le. Like ngingekho. Benihamba ku date bekuzoba mnandi. But now uyakhumbula sithando sami. Enjoy and all that. Musungenzela izinto engayiqondi ungenzela ama game. Bekumele ngenze njani nami ngi-out. Hayi ukuthi bengifuni ukuzwa ubuhlungu. Musu ushilo wena ukuthi bewubumdlala like bengekho serious. kanti nayo bedlala Kanti naye benidlalana which means vele I-game le. ngiyafana. Sengiyabonga usisi wami nje anifani ne mara like the way ngidlala ngakhona iyafana. Cela sikhulume Game sisodwa. Game like Cela sikhulume coincidence, sisodwa mfethu. idibene. Pirate ne-Sundowns. Nje Cela sikhulume kahle sisodwa endaweni yethu. like yini esikhuluma. Ngicela mfethu. Mina vele like bese ngiready noma yini because susam kudala nje angitshela ngawo. Ngingabelieve. Ungabelieve kanjani umuntu akuphatha kahle? Awubazi abantu mfethu. Ubelieve Awubazi kanjani umuntu abantu. akuphatha kahle? abasazi bebesibhalela Ngiyacela mfethu. Ubelieve kanjani uthi sisivusi ubelieve kanjani umuntu okuthandayo ukuthi uyakujolela? Ukuphatha kahle nje like everything is normal. But uyafema. Like Akhona amaqhawe la emnyango. uphatha kanjani umuntu kahle bese Bese mfebe. Ngoba mfethu ngicela niphenduleni lapha ama comments ukuthi shuthi nalabo abaniphatha kahle ngingacabanga ukuthi abantu abekho right abekho right. Dika deep njengalo sisi. Nosisi u-detective uyabona kuyi-women's conference. Yeah, kumele bekunike bekuzamele i-seat lapha cause mawusuthi wena sisi nawe ungiphatha kanjani kahle bese uyangifebela. Akekho safe mos. yana umbuzo kahle Ya umbuzo bafu. Killing two birds with one stone. nje. But you couldn't do that. ulekile Yeah, uhlulekile. Mina ngithandela wena mfethu. Into bazali sisi lo uhlulekile. Liwendleleni nje. Ngeke silokhu sikhuluma kugcwele labantu. Sithola indawo yethu. Vele ayisekho into esizokhuluma ngoba nje siyahlukana nje sonke la. Nonke no3. Wena ngathi kade uyifuna lento lesengibonile.
Ngithi sifuna iy'nkomo ngikutshela. Ushilo Sifuna iy'nkomo ukuthi nje, uyazi ama-player ukuthi nje. wena nje ugcwele Ngadlalela yonke kude indawo. bhuti. Shuthi azikho iy'nkomo ezizophuma la kumina. Sabhizi nama-Slay Queen. Kanti-ke mina ngisona islave queen. Awumancane Mina ngiyacela sikhulume kahle sithu. Angisondele ngapho. Ngiyacela mfethu. Sikhulume kahle. So nabavuma sadingele enye isoap. Ngiyadingela uyazi nawe ukuthi Iphutha lakho uyalibona. ngiyalibona iphutha lami mfethu. Mhlawumbe yini ongayisho because uyabona ukuthi nje manje nangu umuntu ofayithayo kanti futhi nangu umuntu osibizile la so efayithela usisi wakhe. Mhlawumbe yini ongayisho kuye mhlawumbe umthembisa yona ukuthi mhlawumbe wena angazi angisho uzovuma. Bese ngisho ukuthi ungakhulumi nomuntu oyedwa yabo because nangu umuntu osusayo kodwa levikela lo muntu lo. So if uyabona ukuthi if akavumi lo ngeke zevume nalo. Exactly. Kahle ngibe ngidinga i-distraction nje. That's distraction boys. Gold Max. Ngidinga nje leyo distraction leyo yabo because bese sinenkinga phakathi kwami nesistera lakho yabo. Shuthi mengabe bekungahambanga kahle kimi bozodinga futhi omunye umuntu. For that distraction. Kusho wena every time awunenkinga awuyahamba wena. Makunje sinenkinga mina nawe. Uyabaleka. Uyahamba uyodinga abanye. Bazi bameshot la usisi. Bagudla nje naye yazi bahamba naye. Khuleka wena inkomo zizophuma la. Uyasimala uthi khululeke inkomo ezophuma. Asiphume nje la. Asiphume nje Samuel asibone. So uthi isina isiqumo sakho ugcineni because ugcineni kumele esifike igcineni yabo. Into ebengithi if kuyiqiniso ne like ngiyahlukana naye like i decision yami bese ngiyenzile already. Usutholile ukuthi uyiqiniso. So uyahlukana naye. Yeah. Okay. Khona ufuna ukusho. Hayi cha. Nge-right. Lelo amagama. Ujabulile nje ukuthi sisamtholile ukuthi lo muntu athandana naye. Sikhuluma sisodwa ngizwa mina lento ngitshelayo. Ngisazoyikhuluma nethu. Sempini mkhulu. Uyabafuna labo sisi. Cha ngifunela lo sisi lo. Othi ngitshele mina umngane wami ne like nje ukuthi lento ihamba kanjani. Ukubheda kwakho akusho uzoxolelwa. Sometimes kunama situations la ngingaxolelana khona. Hayi ngoba ngikuzona. Bebona ukuthi yazi cha ube nephutha manje kungaxoleleki. But yeah, ngeke uyabona understanding. Yes. Kodwa kodwa kube ukuthi kwenzeka imistake. Fanele ubulaleke ngenhloso. Kuthi attempted murder. Kuze ukuthi umuntu ubulaleke ngenhloso. Attempted murder. Lokho. Kuthi yakhona ubagenqile ngembono. Ungaqondile kodwa kumele sikubophe. Nala emzansi ovusa ukuthi udubula umuntu kuyi self defense. Umshaye kwi self defense. Kuthiwa okay siyakuzwa umshaye kwi self defense. Kodwa manje ke umdubulile. Wendubulaleke ngenhloso. Athi imeda ngempela ke le. Sengiyakho ukuthi baby uyasazi isijeziso singifanele. Oh yes. Uyasazi. Khona no wenza wakwabheda na before waphinda Jesus. Uyazi naye izinto zethu. Into zenu. Ubhede into zakhe. Ashithi ubhede into zakho. Uthi into zethu. Okay my brother, ezizinto ungazithathi light, yabo. Because involve ama emotions. Yabo and involve ama feelings wabo. Uyabona ukuthi lento ama feelings usi strong kangakanani iziyangena umuntu ongathandani naye. I-wrong lonto leyo. Mawuthi uyabheka ngazo ukuthi kahle nangu umnikazi wendaba. Nangu umnikazi wendaba. Kodwa lona uprotect abani? Siswa. Kodwa manje ngiyabona ukuthi bayafana laba because uyabona ukuthi ayithathela standard naye bengamthathela siswa khaneze ubona manje. But wevusi sometimes lento yazifana nani. Ifana nokuthi ukuthanda umuntu. Yabona musuku umthanda umuntu ngaleso sikhathi. Umthando wangampela. And then thina akusithi nje mhlawumbe ku relationship yakho wena uyamthanda umuntu wakho too much and then mina bese ngibona into ebheda bese ngithi mina hey yazi intombi yakhe yabheda. Uyazi ukuthi wena uhamba uyotshela intombi yakho ukuthi yazi baby umusa uthe uyabheda. So sometimes kuyenzeka ukuthi umuntu umthande uzoblindeka. It happens. Iyenzeka every day. Bayazi abantu asebeke bafola in love. Iyenzeka umuntu umthande ngempela ungakholwa ngisho sisi wakho. So bekuleyo situation lo sisi lo but I'm glad ukuthi yena uphulaphile wathi hayi ngoba ngiyakubona ngathi uyaqhubeka ngempela nalento le. Awuthi ngimele usisi wami. Siyeke lento. Wamenza oba unblind. Yes. Umvulile ulwembe emehlweni. So I doubt ukuthi ukhona umuntu wesimame nje ongatholerate leyo nto leyo ukuthi wena ushela usisi wakho mhlawumbe kokunye ungaxolelwa but usisi wakho igazi lami hoyi
You cannot park the car there, my king. Okay, no, it's fine. My brother, ngithi uzwile indaba. Yes. My sister. Konje sobani igama lakho? Precious. Patience. Wena Patience, wena Precious. Patience. Patience. Angathi isinqumo sakho niyahlukana ngithi. Usisi wakho uso happy ngalokho and yamuzwa uthi uzokufonela ubaba. So bese singasekho ke thina lapha. Ungabi ke weak. Hey, Bese cha ngikhuluma futhi. ngangiphoxa. Ungawu. Angisho ukuthi ngiyakuvalela ekhoneni njami kodwa isimo sakho ngeke ngikuvune ubhedile. Kakhulu. Bhede kakhulu ngane yami. Umuntu wami lo mfethu Hayi, mfethu. Akusiyona umuntu wakho. Umuntu wami lo mfethu. Alright. Akwazi ukupheka nje. Hayi okay, ayikushapha Asene siyabuza. eqeda efonini ngathi uzokhuluma naye mhlawumbe ngosemini efonini. Asambeni mfethu. Hawu. Hamba naye khona manje bafike nathi phela bafika. Lutho. Uhambe nawo. Bahamba nathi. Thina. Yabo mhlawumbe nje kungenzeka kuphele sihlone Happy sokungama. ending, you'll never know. Ngeze iphele ngehappy ending. Yeah. It's possible. Ngoba usu out phela wena. Wena seku Sithando sami. hawu akusisona isithando kwaku Sikhuluma in private. So right. usumblokile ngithi delete number yakhe. Oh, usazokwenza? Ngimblocke because bengakabi Sure. clear ukuthi Okay. is it true or Awenze njalo ke sithando sami. Uyibonze nje njalo Ungasabi usibiza. ublock. Ungasabi usibiza game. Keep the phone unblock. Keep the space. Mekunjani? Baqhubeka. Yeah, noma abangani bakho ubona ngathi nabo Basekikileka nje basekikileka ubatshela nje. ukuthi hayi bakhona odokotela bakwamanqele bayayisiza lezi zinto lezi kanje isifo bayasikhipha kumuntu besikhipha isifo esifike eceleni. yeah. Kuyenzeka Angisho isifo. seku right unblockile. Okay. Sebekublockile ngenkabi yami. Besicela ukuthi le ntombazane ungayilandeleli. Access yo ntombi yakho anisathandani. So which means wena awusenayo access kuyena. Yabo nosisi wakhe ngicabanga ngasazoblock. Bazokublock bobabili. Kahle kahle nomfowethu into engizama ukisho la awusenayo intombi. Hey. Sorry. Yes. Kuyenzeka. mhlawumbe unezinye intombi lana akasathembisi. Exactly. No. Vusi simdedele lo mhlawumbe sithi kum5 bodweni encane simiyeke. Simdedele. Asimdedele. Ngiyama simfake ebhodweni. Oh ufuna ukumpheka? Angazi uyaphekeka singamzama. Simiyeke ne. Hayi kodwa ke mfowethu onendlebe uzwile. I-wrong kakhulu into yenzile and mfowethu kwesinye isikhathi kumele nje u-admit ukuthi ube wrong wena self yabo because labo sisingeshort ngeke bekubambele iqhubu but inkinga ukuthi abasakufuna empilweni zawo yabo so wena kwesinye isikhathi yes liyenzeka iphutha siyakhula sikhula ngamaphutha so next time uma uhlangabezana nesituation kanje ungacabanga nokucabanga ungacabanga ngisho nakabili awuyenzi lonto leyo Vele uthola usini i-trap. hey trap Sometimes uthi vele akusiyi i-trap. Kodwa mina inkinga awazi so into esiza yini ungaqali ngavuma. ungayenzi nokuyenza uyibulalisa Sazokhuluma ngithi. hey wena mfethu ngathi awulaleli kulungile hamba mfethu because ngeke uhambe naye uyabona Sithando sami. Ngiyacela futhi ungabalaleli la. Brian besicela usiphi space Yes. besicela nje usiphi space ayikabi mfethu Sithando sami akapheli. mfethu bengithe cela usiphi space ngane yami besicela asilwi yeah siyabonga cela nisondele ngapha Uzizwa kanjani? Ngijabulile. Sure. Umuntu vele ohleze kanje mood yakho. ayukhamba man Ukhabi ne? Yebo. Uzizwa kanjani uthola lento isizokade kutshela ngayo la isekukhulubelile and then I think manje ngirelieved like sengazi ukuthi ngizoyenzani like way forward. Understand? okay and I don't stress then. yeah You happy now if you happy into egrand eniyenzile njengoba ngosinyana sibona singobhuti nje kanje yabona uyabona nje awu bana wona khona nonayo uhlekisana naye. Yeah, okay. Okay. ukhona Yena uright akagangeli. Usho? yini bafuna ukuzama Hayi phela trap sengiyabuza mhlawumbe ngenzeka ukuthi okwenzeka esidulini nasesilendeni kuyenzeka. hey because you never know Bakuthi uyidle egagi yanesa mhlawumbe ubuka ngaphesheya ikhala nala kwezi yakhala. hey cha idiyo sathi ngisazosebenza Uyabo? usemningi umsebenzi Usho ukuthi ku right of into kuyo. Noma naye usisoko naye enze lento oyenzile athathe ifoni yakho adabule lonto leyo umuntu wakho amcheck nje. Ayikho inkinga. ayikho inkinga Ayikho inkinga. Ungakwenza Hayi kushiya mthemba ke.
Hayi kodwa Why kumele ngeke umchithele umuntu kanje Vusi. Ungamchithela kodwa ngamele wenze impela ibe Alezi ngquleka izachitha lezi. Yeah, sasho. Zona ichitha ngisho vele. Zakala ngaphandle. Hayi sazosebenza thina. Ukuthi siyakwazi sikwazi. Uthi lo mbuzo wakho ungichisela kanjani ube ungiphatha kahle. I mean, Uchitha kanjani umchitha Ngiphethe wena? kahle, ngiphethe kahle angisoluzo. Angisoni lutho phela. Kodwa uyangichithela. Kodwa futhi uyachitha. Alikhulume ngalo udaba lo. Angicommenteni la ukuthi ungiphatha kanjani kahle 100%. Kodwa Bese hawu ekugcina bese ngibamba ukuthi hawu uyangichithela. kanjani ayabantu bayibulala lapho. Shuthi namanje shuthi awadeli. Usuku ungadelile. Hey angazi mina Vusi. Angazi. Okukodwa kukho enough. Mokucabanga kahle lapho kwenziwa yini into. Yeah, khona la lekha khona. Ubani olekhaya? Umuntu wesimama or umjidi? Whoever uzobe echithela. Yeah, in the relationship. Akekho leyo. Akekho. Usho ukuthi ikhonto esuka ishoda mhlawumbe kumuntu wakho uthi ungazohamba efuna ngaphandle. Kuyenzeka if like it's repeating, like Okay. if it's continuous, uyabona ukuthi lo muntu akazimisele ngokushintsha, then you can Hey. satisfy yourself somewhere else. No, it's fine. Asivale. Cha kulungile ingane zakwethu. Sivale ngingasinda lapha. Ningacela isilindeni lapha sizongena sonke emontweni. Sinibeke emakhaya. Yeah. Hey, Ngichisela kanjani ungiphethe kahle? wait of the day. Wait of the Ngichisela day. kanjani ungiphethe kahle ukuthi right. Hawu, pho why ungichisela? Uchithelani pho? Because futhi uhappy. Yabo. Cause yabona ifuthi phela ya. Ngoba phela ukube mhlawumbe ngikubamba uthi uyangichisela. Mhlawumbe ukuthi vele akade ngibona mina ukuthi awungiphethe kahle. Vele uyaphetha vele Yeah. Yenze sense. Kodwa manje ungiphethe kahle, yonke into right, ngihappy, mhlawumbe ngicabanga nje nangawe. Oh, uyangichisela futhi. Eish, awucabanga ukuthi wena Vusi kuwukuthi sometimes mhlawumbe yes ungangiphatha kahle. Kodwa wena thothi wena mhlawumbe yes ungangiphatha kahle thothi mina ngikuphathi kahle. Akuphathi kahle sorry. Sengisholo ukuthi okusho ukuthi wena Kuyaphambana. yeah ngithi mina yimi nentombi yami. And then intombi yami ngithothi ngiphatha kahle. Kodwa mina ngiyiphatha kabi noma kuthiwa ngicheat but ngiyiphatha kabi. Mhlawumbe kunezinto ezirong engizenzayo yabo. Egcina mhlawumbe ngicreate leso space sokuthi ngimvulele ispace for abanye abantu in a way. Oh yes, yeah. Yeah, mhlawumbe ngigcina yena uyabona ukuthi lo muntu ngimphatha kahle but akangi appreciate in a way yabona ungenza isilimo and then uthola ukuthi futhi nalapho angeke kuyeke because uyakuthanda ngempela yabo. Kodwa mase kuba naleso space leso so senye indoda mhlawumbe ezovela imtreat better or umuntu wesimama ozomtreat kanjani better. I think into kanjalo. Hayi kuyezwakala. Kwenzeka Kimi hayi ukuthi kuye kwenzeka but there are cases where ngeke ngabona khona i-situation kanje yenzeka and mina ama situations akanje ngiyongathatha ngwafaka ekhanda ngase ngiwahlaziya ngendlela yami ukuthi yini umuntu mhlawumbe engenza umuntu ukuthi enze lento le ku relationship ekanje yabo. And then mase ngizama ukuyiqhamukela nama answer ami ngibona okay it's possible that lo muntu lo akekho happy. Yeah. Yes, akekho happy. Thola ukuthi akuthanda ukwenzela yonke into. Khona amantombazane angakwenzela yonke into. Khona amadoda angakwenzela yonke into. And then wena bese uthatha lokho kancane bese ucabanga ukuthi hayi ngeke akuchithele nana because uyakuthanda. Lo muntu uzohamba uyochitha if awumphethe kahle. So if akuphethe kahle umuntu try nawe ngayo indlela ukuthi umphathe kahle if uyamthanda. But if awumthandi niyekele kongcono. But ungamushayi ungambulali buyisele ekhaya sezungamushayi ungambulali buyisele ekhaya sezungamushayi ungambulali buyisele ekhaya buyisele ekhaya awusisekhaya umfana